Sanibonani, umqeqeshi weinsizwa lo. So bafu, yabona namhlanje ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi yabona indlela oxhumana ngayo nabantu uyayiveza elikhulu ngawe, yabo, kanye nangendlela ozihlonipha ngayo. So ngiqonda ukuthini mangisho njalo. Alright. So ake ngikwenzele isibonelo. Yabona ake sithi ubufonela intombi yakho. Okay, wayifonela intombi yakho. Nanso-ke silibamba intombi yakho. Hey baby, ngisabhizi okwamanje, yabo. Kodwa ke ngizobuye ngikufonele. Yabo? Okay, good. Isho njalo yathini izobuyela kwena izobuye ikufonele ngobani isabhizi okwamanje. Alright. So yabona intombazane kanjalo iyakuthanda lo ngane and ikujabulelile ukuthi uyifonelile, but ngenxa ukuthi uyifonele isabhizi yayisithini kwena izobuyela kwena, which means ijabulelile ukuthi uyifonelile and izokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ibuyele kwena, yabo, ngoba iyathanda ukukhuluma nawe. That's why ithi ngizobuyela kwena. Okay, good. Nakho-ke futhi ake sithi ubuyifonele yathini, yathi sabhizi, ngicela uphinde ubuye ungifonele. So wena-ke kuwumsebenzi wakho njengensizwa ukuthi njengensizwa ehlakaniphile yakuleli ikhaya. Insizwa le ekhaya phela umqeqeshi wensizwa ehlakaniphile uyawusebenzisa umqondo. So-ke wena umuntu uma ngabe ethi ngicela ubuye ungifonele ngisabhizi okwamanje, umtshele wena ukuthi ngicela ungitshele mangabe usu-right noma usulungele ukuthi ungakwazi ukuthi ukhulume. Indaba usho njalo, indaba umtshela lowo mazwi ngoba ngeke ubhule phela ukuthi okay usaqedile manje uthi mfonele. Awucabange nje umuntu mangabe usuthi uyaphinde uyamfonela aphinde athi hayi ngisabhizi okwamanje awuphinde ubuye ifone, yabo. So uzothatheka kancane lapho and ngeke uzithande leyo nto, yabo. So ingakho ngithi kumsebenzi wakho umuntu ongabe ekutshela ukuthi ngicela uphinde ubuye ungifonele ngisabhizi. Mtshele wena ukuthi cha ngazise mangabe usuqedile okwenza khona asizokwazi ukuthi sikhulume noma mangabe usuthola ithuba ungazise, yabo. Good. Ngoba phela ngeke ubhula usona isangoma ujaha useqedile manje after 30 minutes hayi uthi ngiphinde mfonele hayi angaqeda, yabo. No, hayi awusebenzi kanjalo. Kumele akwazise yena ukuthi hayi useqedile singakwazi ukuthi ufoneke. Good. Okay. Nakho-ke sesiyahamba isikhathi. Hayibo, nali liphela usuku lo muntu wenze njani akabuyeli kwena, ubetheni kwena uthe uzobuyela kwena. Nali liphela usuku kunjani uthuli akabuyeli kwena. Good. Wena kumele uassume lo muntu ukuthi unjani usabhizi. So isona sikhathi lesi esibaluleke ngendlela esimanga ukuthi uveze wena njengensizwa ukuthi uyazihlonipha awutatshwa noma kanjani awenziwe umuntu akakwenza umathanda, uyazihlonipha ngendlela esimanga. So ukuveza kanjani lokho ngokuthi ungaphindi uthathe ifoni yakho uphinde umfonele esithi ubumfonele mina wathi uzobuyela kwena naku sekuntambama noma sekuyisebusuku akabuyeli kwena. Phinde uthathe ifoni yakho ufonele intombi yakho, hawu yini wena uthe uzobuyela kumina usabuyeli kumina manje. Cha, mzibe kanjalo. Yena unembeza wakho uzomtshela ukuthi bengithe ngizobuyela kuyena nakho ungasabuyeli kwena, yabo. Hayi ngoba ekhohliwe, hayi ukuthi ukhohliwe ungazikhohlisa, hayi ngoba ekhohliwe. You are not a catch, awukhumbuleki, yabo. Mangabe umuntu ungakhumbuleki obvious umuntu ngishathi useqedile akwenzayo but uzokhohlwa wena because vele awukhumbuleki, you are not a catch mfethu, yabo. So-ke isona sikhathi leso ukuthi ukhombise ukuthi uyazihlonipha wena ungaphindi ubuyele kumuntu obethe uzobuyela kwena, yabo. Because amandla akho njengensizwa othandweni walahla kanjalo ngokuthi ukhombise ungazihloniphi wena ubuyele kumuntu obethe nithe uzobuyela kwena akasabuyela ngithi kuwena, which means ngishathi ungena ku WhatsApp uyambona ukuthi online mosumkhumbuza ungambhalela ukuthi hawa online uthe nje uzobuyela kumina sikhuluma. Cha, mzibe kanjalo. Yena unembeza wakho uzomtshela ukuthi hayibo bengithe ngizobuyela kuyena ngisabuyeli kuyena, yabo. Umuntu uma abekuthanda ukhumbuleka uyabuyela kuyena. So if umuntu ungamthandi engakhumbuleki awubuyeli kuyena, into ekumele uyazi leyo. So indication le ebalekile kumele uyazi and kumele ukwazi ukufunda impawu njengoba ngihlezi ngikutshela. So enye indlela leyo kumele ukwazi ukufunda ngapha angikhumbuleki la, that's why ngabuyeli kumina, yabo. So lento ifana nokuthi mangabe ufonela intombazana uthola ukuthi ayilibamba ucingo. So ziningi izathu ebanga ukuthi ngalibamba ucingo, mhlawumbe usabhizi, mhlawumbe use-toilet, mhlawumbe usejimini uyajima, but nje noma futhi ngenzeka mhlawumbe uthi uyakuziba ngamabomu uyalibamba ucingo lakho uyakuziba afuna ukukhuluma nawe, but wena kumele assume ukuthi okay khona into esambambile, so njengoba esambambile uzobuyela kumina. That's why kumele umfonele kanye, one call nje uzoyibona njengoba engayibambi izobhala ifoni yakho ukuthi uba usibanibani bengifonelile. Okay, so mangabe kuhlonipha lo muntu uzoyithatha ifoni yakhe enze njani akufanele back
cause uyakuhlonipha. So ke mangabe engakuhloniphi uzokuziba kanjalo, uzombona online mhlambe ku WhatsApp but anamsebenzi ngoba akakuhloniphi. So mangabe ekuhlonipha uzokufonela back noma kusendela please call just ukuthi akunotify ukuthi usungafona futhi sengiyatholakala, yabo, noma kutshele ku WhatsApp uthi ngibona i-call yakho la mhlambe ngiyimisile into kanjalo, yabo. So akwazise but ebalekile umuntu mangabe ekuhlonipha uyayebuyele kuwena, mangabe engabuyeli kuwena lo muntu usengakuhloniphi, yabo. So intombi yakho leyo ekumele ukwazi ukufunda ngazi impawu ukuthi okay ngiyakhumbuleka noma cha. Ayindlela le ebalekile ekumele uyazi ngoba indlela ugcina utapeka noma kanjani mawugcina ubuyela kubantu abathi abazikubuyela kwena bangabuyela kwena unless kuyisimo esiphuthumayo, yabona ke lapho kusuke kuphoqelekile ukuthi ufone more than once, yabo, ngoba ake sithi unesimo esimdinga manje fona ke lapho ukuze ezothi mase bamba ifoni yakho bone 5 missed calls ebone naye athuke ukuthi hayibo kushuthi lo muntu unesimo esiphuthumayo, yabo. Ama-missed calls awu-5 ayathusa mfethu, uyazibuza ngempela hayibo kwenze njani, yabo, uzame ngakho ngisho athi i-airtime awunayo uyawugxume ngempela uzame usheshe ubuyele kulo muntu njengoba ubona ama-missed calls awu-5 shuthi into ephuthumayo. So uyacabanga-ke umuntu mangabe sebuyela intombazane sibuyela kuwena ngokudatazela ibona 5 missed calls kanti wena ubona uthi hayi bengibona ungalibambi nje ngikukhumbula, yabo. Lapho uzoqala ibona ukuthi wena ungithatha isituphunga somfana, yabo, isituphunga wisibula. So ungaze ungifonele 5 times mhlambe kade isabhizi ngani ikude nefoni. So ingakho ngithi umuntu umfonele kanye mangabe ngaphuthuma uzoyibona ifoni yakhe, ubani obefonile abuyele kuwena, yabo. So sibalekile mfethu lezi zinto ukuthi uzazi, otherwise uyobona ungahlonipheki othandweni uthatheka kancane indaba wena awazi ukwenza izinto ngendlela efanele. So njengelungu laleli ikhaya njengomqeqeshi wakho ke mina njengomqeqeshi wakho kubalekile ukuthi ngiwazise lezi zinto, yabo. So nawe ke kumsebenzi wakho ukuthi wenze ngendlela efanele, yabo, otherwise ngeke uzohlonipheka. And mangabe ungahlonipheki othandweni akubi mnandi mfowethu, akubi mnandi, sure.